Uyazi ukuthi uJesu uyamdinga, kodwa inkinga bekunentshe. Ithi leli culo, incwadi amacala esimangele yabethelwa. Leli tshe elikubambileyo labethelwa, lesi sono esibambile ukuthi usekuJesu sabethelwa. Namuhla ubunge-introduce kuJesu. Namuhla ngifuna senza into engajwayelekile. Uyalazi itshe, kodwa uyafuna ukuliginga empilweni yakho, uyafuna ukwazana noJesu, uyafuna ukwakha ubudlelwane noJesu, uyafuna ukwazi ukuba nobudlelwane obuhle noNkulunkulu, kodwa kunetshe. Woza phambili, itshe lelo liginqiwe. Haleluya! Uma une-stumbling block empilweni yakho, ufuna ukwazana noJesu, woza phambili. Uma ngabe empilweni usukwazana noJesu, sikhona i-stumbling block, woza phambili. Usuku lokuginqa amatshe namuhla. Phakamisani izandla zenu, sivala amehlo. Bamtshali.